Ngaphinde ngangena mbukelo khona ekhaya. Ngiyakubingelela futhi kakhulu. Ngifuna ukubona kubusise akukhanyisele akunikeze amandla nenhlanhla. Ngiyabonga nonke nina enikhommentako phinde futhi subscribe. Ngifuna ukubona anikhanyisele lokunyani bokuphela bakhona emakhaya ngoba umuntu ngabantu uma ungandelwa ngabantu futhi impilo izokwenza ukuthi impilo yakho iye phambili. La ekhaya ke sikamthanazi Dlamini ngizobe ngikhona lapha eDobsonville eSoweto. Bokuphela bakhona emakhaya kufanele bakushabangu nibhalise kuye ukubhalisa kumahhala. Okuningi sikhuluma kokucala kufike into zokucala kuhlola sodinga newasho mbule khona ekhaya sikhona mbule khona ekhaya lapha kimi sehlukahlukene mbule khona ekhaya izibonako siphethe even nempepho mbule khona ekhaya impepho ebikhona impepho ehlanganisiwe impepho yemfula lapha impepho yentaba impepho enamandla nje ijetu udadla ngimthanazi mbule khona ekhaya seyifike kwena ke ifike yenze imanga akukhona futhi namanzi aphapha ngombule khona ekhaya khona lo Smith mbule khona ekhaya kukhona nje ke nebo blukiwe izinto zakho mbule khona ekhaya akukhona ikhona nensipho mbule khona ekhaya sunlight lo yazi ukuthi ngesitolo nedi sejiko samthanda mbukelo khona ekhaya akukhona amakhandlela ayabusisiwe mbukelo khona ekhaya ebe atholakala la kubani umthanda Dlamini lapha eDobsonville eSoweto mbukelo khona ekhaya ngithi kuwe ungaphuthelwa ungaphela ngemandla futhi mbukelo khona ekhaya ukuze impilo yakho ihambe kahle idingiswa nambukelo khona ekhaya uyisukumele impilo ibe khona futhi ke nembizi maguculula khona nento yemizwa akukhona nabovula indlela khona futhi notswayi khona futhi nento esicitho mbukelo khona ekhaya ngithi kini mbukelo bakhona emakhaya sigezeni nibe bahle nithandeke ngeziwasho nangomkhuleko nangomuthi nangokuphahlela idlozi mbukelo khona ekhaya konke sekubaleke ungakwenza ukuthi impilo yakho ivuleke lokuvalekile kulimaza zakho zavaleka sivuleke mbukelo khona ekhaya ungazibukeli mbukelo khona ekhaya futhi ungayibukeli futhi ke naphansi ufuna ukuvula ibhizinisi ufuna inhlanhla ufuna ukuthola ufuna ukushadwa ufuna nomuzi ufuna nemoto mbukelo khona ekhaya yonke into mbukelo khona ekhaya esetshenzelwa ayikho into yamahhala mbukelo khona ekhaya uma ufuna nemali udonate isikhathi sakho uyilungisa wena uzokwazi ukuthola imali mbukelo khona ekhaya kunabantu abathola izinto ezinhle empilweni yabo abanye bahamba inyanga abanye bahambe bathandaza abanye izangoma abanye amagedlela bofuna imithi into zabo kanjani zalunga abanye bakhuleka nje kuphela uNkulunkulu avele wabavulela abanye bahambe bathandaze abanye baye bafundiseni kuyashintsha na uye kumbukelo khona ekhaya mawuhleli ke usizakala kanjani imbukelo khona ekhaya ngithi kuwe musuhlala phansi futhi ungayibukeli phansi imbukelo khona ekhaya ngithi kuwe Dobsonville eSoweto uyagula unana yiphi inkinga yinyawo mhlawumbe kudla isithunywa sakho lahla imisebenzi akhena nikhona lahla ebusuku ekhaya nenkinga ebusuku nishwayilwane amadimwe bomnyama umthanda Dlamini baphethe into uzoyishisa uyishungise ekhaya kulunga izinto khaya nivulelo yinhlanhla nempumelelo mbukelo khona ekhaya imali kuya ihlali namabhadi namashwa yonke into kuya ayilungu mbukelo khona ekhaya bekhona konke ongakudinga umthanda Dlamini inkosi ibusise mbukelo khona ekhaya ungakhohlwa umgqibelo nje loshonela kasambukelo khona ekhaya zi1 ka-October solongo 8 yapha 3 o'clock Dobsonville Soweto mbukelo khona ekhaya kufanele abantu ushabangu awasabhalise phansi mbukelo khona ekhaya inkosi ibusise ungaphuthelwa ngalezi phutha yofika zakho zilunge sobe sihlola mbukelo khona ekhaya inkosi ibusise.